Isikhungo i-National Sea Rescue sesinxuse abantu abasemaholidini ukuthi babhukude ezindaweni ezifanele ngalesikhathi samaholide. Lesikhungo sithi angaphezu kwenkulungwane amavolontiya aso azokwelekelela ekugwemeni ukuthi abantu bagwilize olwandle. I-NSRI iphinde yaxwayisa abantu ukuthi bangaphuzi utshwala bese bebhukuda. Kunxuse ukuthi abayoncebeleka ngesikhathi samaholide kaKhisimuzi basiphathe kahle. Isikhungo i-NSRI sithi simehlomane futhi kulindele ukwamukela izivakashi ogwini. Abantu banxusa babhukude ezindaweni ezihlonziwe. It's not worth it going to swim if your life is in danger. So we are appealing to the public to have a safe, conscious mindset. We are appealing to parents to make and caregivers to make sure that children have responsible adult supervision around all water. Kusenjalo, umkhandlu dolobha waseKapa unxusa izivakashi ukuthi zibeke phambili ezokuphepha. Sekuphangala labantu abayi12 kulonyaka ngenxa yokuminza emabhishi aseKapa. Lo mkhandlu dolobha usujuba abaqaphi basemanzini abangama300 emabhishi kanti nakwezinye izindawo zokubhukuda eKapa. Don't go to any of our facilities, our beaches, our pools with alcohol. It will be confiscated because we want you as an individual, but as the other people using the facilities to enjoy the spaces as well, notwithstanding the fact that alcohol obviously has negative effects on your ability to respond to situations should you find yourself in one. Abazali baxwayisa ukuthi bafake izingane zabo amabhande nemininingwane yabo ukuze zingalahleki ebhishi. Ngonyaka odlule zingaphezu kwenkulungwane eziyi100 izingane zasifaka amabhande anemininingwane yazo. Kusukela kuqala amaholide kaKhisimuzi zingama56 izingane bezinemininingwane ehlanganiswe nemindeni yazo.